uzosuswa ke lapha umdlalo usulwa sibona lapha ke manje Julia phakathi futhi lapha neboxini yinhle nalithuba Polori nalithuba sebenzile ke lapha igoalkeeper wasebenza futhi defense uthini ke lapha uNompempe angekufaka amabhono uzabantu bathi khona kanje basuke besho lapha nangu lapha na Julia Tililingi uyalithatha lapha Julia ulifaka lapha enethini uthi kodwa amadoda into enjena ngigcina lapha ku FIFA World Cup Masima futhi ulibeka nje lapha manje hayi khona ithuba lela nalithuba ayikaphuma ingozi nalithuba Tililingi uyafona ungene itolo ngiyafika mina ngithi ngibamba iselfone kuvela lapha test number 12 Dineo wamuthweni uthi Selgado Buitumel nalithuba Tililingi Bukoma Bunolo uthola lapha ichance eyibuyela nje itolo eyiphathele ubanana ngesandla uthi uyafuna ukudla ubanana uyambuza uPolori uthi ke kanje Robin Modeli uyayiveza futhi Selgado nangu Selgado Tililingi uyafika futhi Gabriel Selgado uthi angeke ngibone ukuthi ke kwenziwani la kuPolori uthi Selgado nami kade ngilindile manje awu thusi my thusi ufuna ngabhekela nje Mukoma 1v1 angamqeda yini 1v1 uyamlinda uqhamuka uThusi ke ngale base bemthinta uThusi uyayikhomba ke lapha uNompempe veka kancane ngibona ukuthi uPolori uthini uthi uPolori jive nami ngijive 5-1 ishisa mpama Selgado futhi phakathi eboxini nalapha Mukoma uyikhomba uNompempe uthi ke liya lapha ke manje e-center line lokho kuchaza ukuthi ke igoli bale flag ngathi ayiphakami yonke yabanza shaka lapha uNompempe uyishakabili iyandlula JVW ithatha wonke amaphuzi omathathu iwafaka ephaketheni